ngilalele mina sithando sami matereza ngiyaqala belunake mina sithando sami vela abantu banomona bazomotshela okubi ngami vela abantu abayithandi impilo wesithando sami vela abantu banomona bazomotshela okubi ngami vela abantu abayithandi impilo sithando sami oh sithando sami mina ngedwa noma bekhuluma ndaba zabantu ngabalaleli oh sithando sami mina ngedwa noma bekhuluma ndaba zabantu ungabanaki bayakhuluma banamana bayaxabanisa ndaba zabantu bayakhuluma banamana ungabanaki sithando sami bayakhuluma banamana bayaxabanisa ndaba zabantu wesithando sami becela ubheke mina ngedwa noma bekhuluma ngicela ungabalaleli yewena sithando sami uba uyikho konke empilweni yami wesithando sami Sanibonani emakhaya, igama lami nguSandile M ongumpotopoto umdlalose owaziwa kakhulu ukudlala isiginci sikaMaskandi. Mina ngingumfana ke osephakathi nendawo nempilo yokukhula. Ngasho ukuthi ngimncane, ngasho ukuthi sengithe ukukhula kancane. So ke la ngisuka khona ngisuka emakhaya eHlufuwe kwaNibele isigodi. Emakhaya kaMdungu noNqobokazi. Kuze kameke lapha esilungwini eGoli. Ngiqale ngokudlala igitha emakhaya ngo-1999. Ngaqala ngafunda igitha 2000 ngiqala ngathi ukuqina kanjalo ngafunda ngaqhubeka ngaze kwafika ekutheni ngidlale namambeja amahle. Ngo-2008 sarekhoda professional album estudio kuthiwa ise-Tuck Studio kwaYard. Sasebenza professionally baya ngabona amanye ama-artist ngasebenza noSigwebo Sentambo, ngasebenza Stezi Mhlanzi, Amadwala, baningi abaculi ngisebenze nabo, ngasebenza eThwasalendidane, uKhotha, Zinjoza Mluma, umfana waseZimbabwe, namanye amaqembu aseZimbabwe amaningi ngasebenza nabo. Baya ngasebenza leNdidane-ke, Ndidane uMphosi Wethambo ziqe zonke izinto zemkhonkothi. Ngasebenza naye nabaculi nje abanye abaningi engingazikwazi ukubabala njengamanje. Esengibakhohliwe kodwa ke baningi, but ke ngokuza kwami lapha ngizona ngingazisa ngomsebenzi wami engiwenzayo. Ukwenza ukusebenza kwami ngisebenza ngomculo we-Afropop njengamanje omele ngizoyithula. Ngenza i-Afropop esihloko esithi Zabalaza. Njengamanje ikhona ey'tolo le-album, ey'tolo za online. Ungayidownloada ungayifuna ngokuthi utype Sandile M bese Zabalaza besikuvezela ukufake ulaleleke ukuthi yona into engahlala ngikhale bese uyayithathela ngokuthanda kwakho ukuthi ngithande yiphi. uSandile M waziwa kunamaskandi. Amaskandi ngiyacula kumaskandi, phinde ngisize ngokumaskandi ke. Umaskandi ngaziwa ngompotopoto umdlalose. Akhona ama-album ami ngamaskandi. Kodwa ke lapho ngizobusha umsebenzi omusha Afropop ophume kwenyanga lesizwe kuMeyi. Engakusho nje ukuthi ngicela isupport kubantu, bengisupport kakhulu ngoba ichifunzi ngabafethu ngiyisupport mina, ngiyithengele mina ngiphi ngishayile ihlobo bafethu. Support ngiyicela mina kakhulu. Mawufuna ke ukuxhumana nami ngifuna ungiqasha, ungakwazi ukuthinta enambeni ethi 084 298 4561. Uma ngiphinda ithi 084 298 4561. kuFacebook ke ngitholakala ngoSandile Mdlalose Mpotopoto.
Ngithola kanjalo ku-WhatsApp le number esengiyibizile-ke 0840 984561 angithola lapho-ke. I-email yami ngitholakala ngompoto.mdlalose@gmail.com. Tholakala kanjalo-ke bafethu, ucela support yenu-ke bafethu, ningisapote semusha kule ndima ngajabula futhi. Engifisa ukudlulisa ukubabonga njengamanje lo msebenzi wami njengoba sengila ngikhona njengamanje. Ngicela ngibonge nje ikhampani engirekhodile, iCharlie Record Company ephethe ubaba uPhiro ke ngaphansi kwayo. Bese ngibonga usistero ke nake futhi ke ophushayo ongimanajayo usisiliseli Balisana naye oculayo naye, kodwa ke ngizombona kwakhe umsebenzi. Ngibonge ke bese ngibonga ekhampanini enkulu ikhampani njengamanje engishuthayo njengamanje njengoba ningibuka nje engibheke ngamakhamera njengamanje iMzansi Trend TV. Njengamanje ngiyazi ukuthi njengoba engibheke ngamakhamera ngizosabalala lo mkhizo ngibona wonke umuntu obengangazi. Ngibonga kakhulu bona bafethu, bese ngibonga nabafethu laba ubaba ongisizile kakhulu naye ofaka isandla ekutheni ngiphumelele ngisedude futhi nokungigqokisa ngokumele ngigqoke. Ubaba uShabalala one company one shop i-pharmacy lapha eKagiso. Ubaba uShabalala une pharmacy lapha eKagiso ebizwa ngethanda abantu pharmacy. Ngibonge nakena kakhulu kusama, hayi cha unesandla ubaba ukumsupport ukuthi ngiphumelele. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Haleluya. Okunye futhi ngicela kubafethu, ngicela besupporte, ningisupporte bafethu ne-album engiyipheka e-studio njengamanje. Akoni album kahle i-sing track imixe nje ama-taste music ase-Africa. Ngingabala i-taste kaMaskandi, ngibala i-taste yeqomu, ngibala i-piano, ngibala i-afropop. Leyo ngoma leyo-ke ihlanganise mina uSandile M, yahlanganisa uSindiswa M okuyindodakazi yami na-6 years, bese ihlanganisa umusisi waseMsinga uThigele osisocula iqomu, bese kuba uzodwa Mhlongo okuyena engibhalanise ngayo ama-backing ngabulayo. Ngithi ngicela nilindele le album leyo kuyeze ngesusu izophuma, sizophinde futhi simphushele nasinibonisa ukuthi into kanjani ezayo. Ngiyabonga kakhulu. Haleluya. Vela abantu banomona bazokushela kubi ngami. Vela abantu abayithanda into enhle, sithanda